Okay, sisi mina ngintombazane le yabo ethanda abafana amanye amantombazane. Okay. So nginomngani. Menginomngani unomuntu wakhe. Ngahamba ngiyomvakashela, mengiyomvakashela wafica umuntu wakhe mina naye silele. Umuntu wakho wesilisa? Umuntu wesilisa. Nah. Mesibuza ukuthi senzani asikwazanga umphendula lapho, so wathi usezosilala soba u2. Mina into yababuhlungu kakhulu ukuthi into wayenza eback kumina ngemuva, ayenzanga ngaphambili. Uxoshwe yini ngaphambili manje? Ngoba phela wangithi wayelwela ukuthi mina ngidlale nentombi yakhe. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke sivakashela i-guest namhlanje ngesimanga sokuthi uyafisa ukuthi azoshare nathi okuseke kwamehlela ngaphambilini. Kodwa-ke uzosichazela kabanzi yonke into. Sike simuphe isikhathi simlalele ukuthi uthini. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi indawo la wakhulela khona nala sohlala khona njengamanje. Ngikhulele eMlazi kaJay. Okay, namanje Sihlala khona. Alright. So-ke ngicela sivele sihlale phezu kodaba ungichazele ukuthi kwenzakalani empilweni yakho noma kwenzekeni mekukuthi into esanda kwehlela. Okay. Uqale nje, iqaleni ngesineke, uze nayo uzofika egcineni. Okay, sisi mina ngintombazane le yabo ethanda abafana amanye amantombazane. Okay. So nginomngani. Menginomngani unomuntu wakhe. Ngahamba ngiyomvakashela, mengiyomvakashela wafica umuntu wakhe mina naye silele. Umuntu wakho wesilisa? Umuntu wesilisa. Nah. Mesibuza ukuthi senzani asikwazanga umphendula lapho, so wathi usezosilala soba u2. Mina into yababuhlungu kakhulu ukuthi into wayenza eback kumina ngemuva, ayenzanga ngaphambili. Uxoshwe yini ngaphambili manje? Ngoba phela wangithi wayelwela ukuthi mina ngidlale nentombi yakhe. Oh. So umuntu Mike wena waficwa umlisa wentombazane yentombi yakho wanifica nilele noba u2? Yeah. Oh, kwakuyisikhathi enanivakasheleni ngaso leso? Ngangivakashele ngaso. Manje wayifihlile yini kumlisa yena ukuthi udlalela amathimu u2 noma mhlambe wayazi kuyikona ukuthi ufihle wena ukuthi uthandana nawe futhi? Wayekade engazi umlisa ukuthi yena udlalela amathimu u2 kuphela. Okay. So esethola kwabe inkinga-ke nakho selala nami-ke. I-rape-ke kodwa leyo-ke kwenzeka kanjani ukuthi ungavesana usuku ugxume ey'ngubeni zakho ugqoke fast uphume uhambe, thathe ibag yakho mekuthi wawuze nebag yakho, thathe ifoni uvele uphume fast? Kwangalula sisi ngoba manje wayezivalele and futhi ukhiye wawuthatha wawufihla. Oh, okay. Umuntu olondaka? Kakhulu. So kwase kwenzeka okwenzakalayo and then mhlambe uke wavuka waye police station fast school noma nje wawusathukile nawe wahamba uzivalele endlini wangakhuluma namuntu? Angiyanga police station, ngangibona ukuthi ingcono ngiyivalele endlini ngingakhulumi namuntu. Ekhaya bazama ukukhuluma nami abahluleka ngoba ngangadingi umuntu ozosondela eduze kwami ngalokho. So umbophisanga? Cha. Uyazi isicala libula ngisho? Ngiyakwazi lokho kodwa imina nami engangi-wrong ngoba ngangazi ukuthi umuntu. Yes, noma wawazi ukuthi umuntu kodwa akufanele uhlukumezeke. Akekho umuntu kakhulukazi futhi esikhathini samanje akekho umuntu ozomthola nje esingle ehleli nje elinde wena. Na kanjani uzofica umuntu. So ukuthi vele uthatha umuntu akusho ukuthi reshwa-ke manje ku-wrong. So wazama ukuhlala phansi naye ke usisi mhlambe usupholile
wamcela ukuthi akuhlanganise nalo muntu lo mhlampe ukwazi ukukhulumisana naye? Ngike ngazama ukugaya kodwa wanqaba-ke. Kwayengekho futhi nami into Wayengafuni engizoyenza. ukukubona? Wayengafuni ukungibona mina. So nami ayikho into engizoyenza-ke. Emva kwalokho asiphindanga saxhumana naye uGayi nentombazane. Awucabanga ukumbophisa nje manje? Ukumbophisa kwami ngavese angiboni ukuthi khona into engizoyithola ekumbophiseni kwami. Kwamanje uthi ngavese noma singambophisa yena wazana nabantu abaphezulu. So usho ukuthi umuntu ngavese loyo ongaphuma noma inini. So awumbophisi ngesimanga sokuthi usaba ukuthi wazana nabantu abazabantu, noma vele uyabona ukuthi ayikho into ozoyithola ngokuthi aboshwe? Ngavese ayikho into engizoyithola mina ngoba mina vese ngangirong. Manje kwaphelelaphi-ke phakathi kwakho-ke nomuntu wakho-ke manje intombazane leya? Niyagcina nenze njani ngani? Ngahlukana naye. Okay. Ngahlukana naye. Into eyenzeke nini le? Ngoba ngangidinga ukuthula. Kuyenzeke nini le? Mekuqala nje uJanuary. This year. Yo, so wabe uyamgcina ngaleso sikhathi leso? Yes. Awumkhumbuli nje? Ngiye ngimkhumbule kona kodwa manje kumele ngiyitshene phela ukuthi ngavese kwangayena umuntu wami. Okay. So manje khona empilweni yakho? Ukhona Nkosi yami ave siphatheni kahle. Okay. Ake ngicheck. So njengoba uthi walala nawe ngemuva, njengamanje kunjani khona mhlambe unazi isineke sokuthi uzibheke nje wena ngokwakho ukuthi wenzekeni, unakele kangakanani, kuhamba kanjani nje, noma awunakeli nje ukunaka uma ungena ebathroom nje wageza uyasula uyaphuma sekuphelile lapho? Ngiyanaka phela uma ngoba wagcina azile ukuthi kwenzakalani. Unakho ukuthi angise eklinikhi ngiyo-check up ukuthi angenza kangalutho yini. Okay. So nje ngiyazinaka. Oh, okay. Uma yamphatha kanjani lento le njengoba usuchaza nje ukuthi wagcina azile? Nakhona aziso ubani? Waweziswa mina sekuhamba isikhathi ngoba kwangumele kube khona umuntu engimtshenayo. Okay. Akaphathekanga kahle ngoba waze wakhala Nkosi yami. Wase wathi kodwa into ayisho wathi nawe ngakutshena ukuthi yeka lento yenzayo. Ngoba ukuthi ubungayenzi ngaba ukho lana. Wena indlela oyiyona udaliwe vele uthandana namantombazane? Ngikhule nje ngithandana nawo amantombazane. Awukazi uthanda nomlisa before? Cha. And awumcabangi nje uma ubona umuntu wesilisa ubona igundane nje? Ngimcabangi nje enhloko. Yo. Awubathandi futhi abantwana? Angibathandi. Okay. Manje-ke mhlambe ngabe usuwaphola ngokwenele enhlizweni noma usazibona ukuthi ngathi khona la ushiyeke khona ngokuzazi kwakho uyabona ukuthi angikho right shem, ngingaziba nje ngoba phela ezinye izinto sike sizibe mesibona ukuthi zizwisa ubuhlungu, kodwa uthola ukuthi asikakapholi kahle kahle. Angakapholi ngoba manje menginalo wami kuke kubuye lokho size sixabane futhi sixabanele leyo nto leyo. Lo owakho awukazi uzomtshela ukuthi ubudlelwano bakho obedlule kwehla isehlo esikanjani kuwena? Ngamxoxela. Ngafile kanjani? Ngamxoxela kafila ngathini ayimphathanga kahle leyo nto. Ngoba nje kona methu uyavuka uyena ophatha kabuhlungu kakhulu kunami yena uphatha kabuhlungu. So nje juthi asizoze kwadlula. Manje-ke asike singene kulena-ke leyo ukuthi uthanda umuntu ekubeni uyazi ukuthi unomuntu wakhe. Awunandaba wena nokuthi umuntu anayo wesilisa noma wesifazane na uma umthandile nje usukumthandile? Ngangenandaba ukuthi owesilisa noma wesifazane. So uzizwa kanjani ngokuthandana nomuntu owesilisa njengoba uthi awunankinga nalokho? Uthola ukuthi bayaheva and uthola ukuthi abagqoki, uthola ukuthi futhi noma insizwa iyikhululela ngaphakathi esithweni sasisi, and wena uma usuthi usuyafika lapho
noma ngabe kuthiwa uyageza but uyazi nayo isitho sethu ukuthi siyabamba. Noma ungageza kuphume lokhu udodo okuncane but kusuke ngaphumanga konke kusekuphelile. So uma uthandana naloyo muntu loyo ubwazi ukuthi ubuya ayolala nensizwa. Wenza kanjani ukuthi ungaze uyigcine usewuthola sowudla udoti into enje engakulungele wena? Cha, mina inkinga bengenayo ngoba ngavese ayikho into etheni besiyenza mina naye soba u2 njengoba ngimazi ukuthi unomuntu. Bekukuvashelana nje. Siqabulane lokho ukuqabulana mase-ke ukuphela kanjalo. Phela awukazi wayithola nje usudlulela lapho naye kuphela noma nabanye abantu nje? Bengakaze ngidlulele lapho. Umuntu engidlulele kuyena ule ngithandana naye manje. Yena akanaye umuntu wakhe wesilisa? Okay, so ungafisa ukuthini kubantu othola ukuthi behlelwa isimo esicishe sifane nesakho? Ungafisa ukuthini kulowo muntu? Bengifisa ukusho ukuthi kumele aqine ayikhiphe kwizinto engazona ezakhe. Ngoba leyo nto leyo ishiya wena usenkingeni kahle kahle. So ungcono ukuthi uyikhiphe kumuntu othandane naye vese nomuntu. Ngoba egcine kuhlukumezeka wena ngavese ofike ngemuva. Ey'nsizweni-ke othola ukuthi zidila nje nokureyipha. Ungafisa ukuthini kulabo bantu laba abahlukumezayo? Labo bantu abahlukumezayo bengifisa ukuthi mina bavalelwe ejele. Ngoba manje izingane ziphelile zireshwa and futhi kutholakala kanjalo kungenzeka lutho. Yes, noma kwenzekile uthola ukuthi njengoba uchaza nje ukuthi umuntu owazana nabantu abazabantu ukangene namhlanje uthothi aphume kusasa. Yes. Awumunye mhlambe futhi ahlali lolo sonto lelo ngoba nakho kusuke kwenzela ukuthi abantu banganaki mase yaphuma futhi. So bengicabanga ukuthi wona lo muntu lo osuke ezwana nalobo bantu labo abaphezulu mekuboshwa konke baboshwe bonke ngoba ayikho phela into ezokwenziwa. Mase kuba khona futhi nalabo abaqanjelwa amanga bayithole bevalele ejele thiwa barephile bengarephanga. Kulabo kunzima kakhulu. Kunzima ngempela lapho ngoba manje basuke besulelwe icaleni abangalenzanga. And futhi abantu abasuke bebavulele lelo cala lelo ababi nandaba nokuthi impilo zabantu lo muntu loyo uphila kanjani yini. Ngiyezwa. So-ke mhlawumbe ungafisa ukubona i-psychologist noma u-right? Ngi-right. Right, awufuni ukuhlala nayo phansi. Okay, no ngiya-understand. Abanye abantu mabe kwi-counselling bayachaza mase bebuya khona ukuthi mina ingisizile athi omunye mina ingisizanga because vele imibuzo bengibuza yona ungibuyisele emuva kwakufanele ngiqale phansi ngichaze indlela kwenzeka ngayo nani so nje abanye abantu babakhala ngokuthi ayivele mina i-counselling mina ingisebenzi. Ayisizi mina ngiyabona ukuthi ngeke ingisiza vese. Ngcono mengiyihilela mina ekhaya. Ngokwakho. Ngiyabonga kakhulu kodwa isikhathi usithathile ukuthi ufike. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe ukukhuluma ukubhodla nje kuzokwehla ungasafani insuku zakudala. Ngeke kusafana. Ngiyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya nizwile nanokuthamba kanjani and kubhlungu kuzwala kubhlungu kona. Uyakubeka kacaca ukuthi i-psychologist akadingi ukuthi ayibone uyathemba uthina ngokwakhe. Angazibhodlela nje ayihilele azabe right mase kudlulile isikhathi. So hayi ngoba lapho ukuthi besimgabha kusiyami counseling no akuhambi kanjalo. So ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. It's the Black Life TV.